ofundisayo uVabakshini Maharaj. Kukhona isibalo nje ekade ngisitholile noma ukade engithumele sona ethi ucela sisibheke nje lesi sibalo sibone ukuthi thina siphuma kanjani naso lesi sibalo. Omunye kwabafundi bami asibone ukuthi sisibeka kanjani. Besibalo kanje sithi sin x over cos x onegwegwe squared kube u-dx eceleni kungawo cos squared x kube u-dx uma ukuthi amagwegwe akhishiwe. Uma sesibuka ke lesi sibalo sethu sizikhumbuza nje nangendaba noma amanye amavidiyo la sesifunde khona ngendaba ze-u substitution. Singasiza kanjani umfundi phela lona esingasebenzisana naye? Ngafana nokuthi sino 1 over x squared dx ngoba singathatha ngokuthini usin x wethu lona ungu1, siphinde sithathe ngokuthini futhi siphinde sithathe ngokuthi ucos x squared wethu lona ungu-x squared. Sibe nobani manje uma siguqula ngezansi? No x to the power minus 2 dx okuzoshiya nobani? Uyabona ukuthi kalula kanjani ukuthi sibe no x to the power negative 2 uma sisuka ku1 over x squared. Kalula nje ukuguqa, uthatha unyuse u1 wakho times positive 2 kubu negative 2. Uma sidlula lapho sesisalelo u-negative 1 ophethe u-negative 1. Sino negative 1 ophethe u-negative 1 sibe nobani? Uma sesingalana ke sifikele ekutheni sekuzoceca kangconywana sesiyasubstitute ke manje. Singathi cos x wethu ungu-u ngoba uyazi ukuthi sivele sisubstitute lokho ngezansi. Cos x wethu ungu-u. U-du over dx wethu kuzoba ngubani ke uma kunjalo? U-du over dx wethu usuzothatha ngubani? Uzothatha ngu-sin x ngobani? U1 lapha phezulu. Isimanga kodwa ke uzoba ngu-sin x onjani? U-negative. Singaphinde sisho kanjani futhi la enzansi sithi u-du uzoba ngubani? Negative sin x dx. Kuyefana nje nokuthi sithe du over dx. Ayikho into ehluke kangako. Sisekele lokho esikuthathile noma sikusebenzise njengobani? Njengo-du. Uma sithanda ke futhi singaqhubeka la, ngathi sizophelelwa isikhala la. Sino sin x dx cos x squared. Singathi siguqula kanjani? Singano dx nasi du sithi o negative equal sin x sibe no dx okusipha bani? Uma sisigoqa khumbula sino cos x usquared wethu ngaphandle kwesisekelo okusho ukuthi kungasipha bani? U u squared. Lana ke nje basisekela usin x dx wona sizokhipha njengobani? Besithe unguba? Besithe ungu-negative du okusho ukuthi la sesifaka u-negative du. Uma sesifakile ke u-negative du sizokwehla sithi minus ngapha sibe no u2 u squared ngamanye amazwi dx. Manje sesino minus 1 over u squared dx. Sifike sithini ngalena? Uma kudividana noma kutimesana sekuba njani? Sekuba negative u wethu. Sesino negative u ophethe u-negative 2 du okuzosipha bani? Ngabe kuyasebenzeka bakunjalo? Singano u ungaphatha u-minus 1 u wethu ungaphatha u-minus 1
sibe nobani over minus 1 ukuze sibe njani sithola ithuba lokuthi siguqule unegative wethu subeke u-x ncese subeke ku-positive okuzosipha u-1 over u plus c wethu we-constant asithi ukubuyela emuva sibone ukuthi sihamba ngendlela yini bekufana nala 1 over u osipha bani plus c esingathi base siwuvala sino 1 over cos x plus c kuyefana nalokho ngoba cos x wethu umele bani umele u-u nangalana singabhala ngendlela ethini singathi sin x over cos x squared ngaphandle dx kalula kanjalo njena